Hlala phansi wena. Yala, ngifuna ukuthi ungilalelisise kahle. Umuke nje waphinda. Wabeka umqonjana wakho lapha nesitulo saDintle. Uzobhekana nami angizwa kahle. Kodwa into sengazongibhedela mina. Ukhuluma njani nami? Kwenzakalani ngawo? Iyona ndlela esikhulise ngayo le. Ukuthi uhambe la uyodelela umuntu omdala. Udelela uDintle, umdelela phambi kwengane yakhe. ubona abantu onendaba nabo lapho. uDintle nengane yakhe. Awunendaba nonkosikazi wakho lelo ogulayo la. Hayi ngizongimoshela isikhathi mina. Wentuthu, lalela, ungakhohlwa phela ngisawubaba wakho yezwa. Siyakhumbula manje uthi ubaba. Yakhumbula manje uthuzele. Wena baba kade wayeka ukusithanda. Kade wayeka ukukhathalela umndeni lo. Wayeka ukukhathalela uma layifanela nje nobaba aba useless. Ngizongibhedela wena man. Mtunzi suggesta to recruit someone to help you with the money. Only more to check the accounts, a personal banker. Mutwa taitang show for the ins and outs the account sa how they halo. When they pay side, not. I was told that the mistake it's the impulsive decisions. So when I got yeah, I'm not being the thing in the Banakunganzani. That beautiful idea, beautiful of Ganjan Hotman. Well, yeah, but why Sansori be Motokonte Isabi maybe when I'm no, Mtunzo right. Oh, right. Arwena. Ukaita halor override. And ikata kosa friction it did. Don't toss it. Oh, of Ganjanian. No, it's a great idea. If you told Lunala do Melanaga. Yeah. Great. Man, the quality is why you set up a younger than a bank. Yeah, because it's such a great idea. Since you jump in na, banking, today personal banker, uto phone la tamala.